wonke umuntu uyasukuma uthi hayi no khonto engahambi kahle ngikhona nibathandekayo. That is exactly nasempilweni yakho khona. Yabo phaka ngasala maphunyuka wasala akangakhulu. Abe likhona. Akabe umsonto osindisiwe. The element and what we are doing now. And the bottom of the soul. Hallelujah. Utokholwa yimi eswini sakhe. Uthi kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Ngoba sisindiselwe ukuba sizalwe masiqeda ukuzala sikhule phela. Ngoba ngiyabuya ekhuleni athi ngishintele when the enemy emisama gate number 1 akangasala, gate number 2 akakakhulu, gate number 3 akangaqedi kahle. Akakhulu kodwa khona akakhule afuthe asiwe abhede sesa. Ulela ukuzalwa, ulela ukukhula, ulela uqeda kahle. Ulela ukuzalwa, ulela ukukhula, ulela uqeda kahle. Mawukwenzekile wazalwa khula, mawusubona ukuthi uyakhula, baphi ijoka uzuqeda. Uthi uPaulos ngekwini kuloku hle. Uthi ngiqedile ibanga lami. Uthi I finished my race. Or be finishing counts. Ongakazali uthi Nkosi mawungizwe namhla ubabiza abantu angene ensindisweni asathi make wazala uthi Nkosi sengizelwe ngicela ungikhulise. Uthi kwathi uPaulos enkhona nibathandeka uthi njengabantwana abasanda kuzalwa uthi langazelelana ubisi lakomoya okuyizwi likaNkulunkulu ukuze nikhule ngalo. Uthi njengezingane ezisanda kuzalwa yenzani njengabantwana khulani. Mawusekwenzeka usulidlile ubisi wakhula sesithi sibukela kuwe qeda kahle. Uma sonke sethi sibukela kuwe we role model, hey we mentor, usuphenduka ama mentor, usuphenduka the spiritual father, usuphenduka usever. Yenza njena siyaqela qeda kahle. Ungabhayizi we finishing line. Shona taxi yazalwa. Ngathi ngithule lethende ngiyashuma taxi yazalwa. Shona taxi yakhula. Uthi siqeda kahle. That's a journey of a believer. I think it called again.
Usale 23 noma. Isethonga kaza. Usedele. Usokhulile qela. Akakho sefaka amabhija. Shaya. Abantu bathenga amandla. Sisizakala ngathi siyafika. Sisizakala how I finish it. Hayi Jesu bhalile ibandla laseFesu. Uthe bafuthi imisebenzi yeni mihle. Uthi nina nizena proof angishabantu. Ekade beyibiza ngabapostoli bakaJesu bengesibo. Uthi abala athi nokubekezela okuningi. Athi kodwa akakhonto eyodwa enginayo ngani. Uthi ngithe mangithi ngiyanichecka ngathola uthando lokuqala nilishiyile. Uthi ngiyanazi ngaseqala beninamandla kodwa mangibheka manje ngipholile. Ngiyashumayela la endlini niphuleleni. Lala lana bathandeka kodwa kahle. Ngisuka majata akuthethe noma nithatha apology. Kodwa lalela ngoba ngibekezelela kuyajikela. Sona asahambi uhambo. Ngiyakhosa abakhulu yini. Yazi indaba iyoza njani? I-finishing line ithi singena la ethendeni. Indaba iyocabanga ukuthi ngoba sebeqela amahamsi. Sebela sebefikile. Bese bayapaka la bese hey safika kanti finishing line ila i-crown ila no anike ngisonto enhloko nikhona nje kozweni i-crown ila indli ayikho kumahambi ngisho washaya amahambi ngeteki unjani uma wafika la waqeda la kungasho ongekho khona i-crown yakho
ukhansele lonke lolu hambo kade. So that the 3 dimensions of a journey. Uyazalwa, khulumani wenza njani? Nathula manje, wenza njani? Uyakhula, wenza njani? Emva kokukhula wenza njani? Uyaqala. Abanye sebelela uqede. Ngithi mangishumayisa abantu abadala esontweni ngoba imessage yabi khona. Ngithi awu, uNkulunkulu anilekelele bokhokhosi. Ingathi senihamba ibanga elide kanje nomkhulu. Mese nilahle egcineni. Nizoyilahliswa nje abazulu. Thanda abazulu uzodlula uJesu. Ukuthi niyashesha ukulimala uba nisheshe ukulimala bengizokhuluma. Ngakhuluma. Uthothi izinto wawuyiphika. Manje usuyayisupport. Ngoba sokwa wavele wazala umzukulu wathola umsebenzi omuhle. So usefika ngemoto nje manje athi manje lapha wema ngizokhuluma ke la. Ngishona ngumama ngizokhuluma ukuthi thengilele ngaphupha wema ngaphupha uma ngiqeda ukuphupha ngase ngiyaphupha. Makade ngiqeda nje ukuphupha ngase ngiphinde ngiphupha futhi. Manje mangibona ukuthi izinto zimile phela wema. Wena ngiyazi phela uyakhola ngalendlela yakho. Kodwa ke nathi phela wema yabona. Fanele nathi sicabangele wema. Asicabangele now sesibadala manje. Usemzini wakho. Timdala emzini wakho ngase ngimbone umuntu ebamdala emzini womunye umuntu. Khona umuntu okwaba mdala emzini kayise. Ukhona umuntu okwaba mdala emzini kamawakhe. Umuntu omdala emzini wakhe. Sekufuneka izalukazi ezifaka ibuko. Izombiza ngegama ngishesebenze ifike ngemoto enkulu. Lalela uyena ohlehla isidrosa. Uyena kodwa ngithulalani ngashumayela phambili. Ngithulalani. Simbize ngegama ngisabathiwa usenjada lalela ke mfana wami lalela ubheka ukuhamba kwakhe lalela ke la ikhaya umuzi kaJesu lo. Lezi zinto usuzoyilanda ke mntanami uyosenza emzini wakho. Kusofana mikayimana ngasasuka phansi isiphatha uphoko ithi ufuna uqeda kahle. Awuyashumayela kodwa shoba kuphulekile. Ikayimana le mfana wami ekhuluma ngisho kodwa kuphulelani. Ibisa kushabantu ngecross, ibisa abantu ngeyimoto, ibisa abantu ethi ayifana mlutho kehla ukuthi ususebenza ecompany uphethe la uphethe khona hayi la ekhaya. Khona enkampanini la. Isemzini kaJesu la. Ayingeni izinto ezingcolileyo. Ayingeni izinto zehlazo. Ayingeni izinto zokufa. And I will never support you. Lale, urebuke breadwinner. Umuntu owasikathi ngithembe yena ukuze ngidle. Uthi umntana msungavela uhambe necross. Ngoba angikwazi ukuthatha icross wena uthatha uJesu. Qeda kahle. Ekhona impi yokuba kokhulu. Khona impi yokhulu. Uthi lo muntu wayengafakwa la. Angisho lokolaka. Ngisho ukuthi wayidaba ama lines ngevangeli. Ubona ukuthi ngokuya hamba exeka amabhawulo. Mfana usefika nje. Hawu omunye kumakoti usho akaze nize nanganye. Hawu so khona usufike naye. Oh okay. Sanibona wena makoti njani. Uthi uyabuya ngelanga uhambane ubuye nenye umuntu omunye ke kulokho ongathi ubovanyana. Hawu kanti bangaki welokho la noyihlo wayenje. Ubonta hawu waqeda kabi. Wawona uyihlo nje. Nomkhulu wakho nje. Awayazana ngala uzobona umuntu proud. Umfana uvandalize ingane zabantu ngapha umuntu proud. Ngamfana uvandalize ingane zabantu ngapha ukhona proud. Akasekho ukuthi uma ufika la uthi hey wena ohlala la. Hey lo muzi ungcwele. Awona umuzi ongenisa ukuphithizela izinto engiqondile. Ngosupport umshado wakho mina hayi ukuganga kwakho. Aphuma jokolezi anti ziyadelela mase isebenza. Ngithula ukuthi ngishumayela.
Angithi bomama ziyadelela mase isebenza. Seyinemali, zikhuluma nawe sezimi ngenyawo. Uhola nje. Yazi ukhushulo yini uhola kuphela. Sekhuluma nawe senhliziyo isincane nje. Sathi ngaze ngibaqoqa ngiyabafuna laba abasebenzayo. Bangithola kahle ngijulukile, wamanga julukanga ngikho mhle kahle. Ufuna laba abasebenza ngibahlalisele phansi ngesalary nje ngephezulu. Usukhuluma nomzali wakho vula umkhombe komuntu kanje. Ngoba uyazi vele ngeke asho lutho. Uyacabanga ukuthi uma udependele kuwena. Usho lo muntu wayibumba amagwinya ukuze utholele. Asana say. Umuntu you have silenced. Ngatshela abanye ngathi okay. Ukube kusesontweni bengizokhuluma ukuthi uyigade connected to transition. Shathana amen. Connected to transition. Transition ukusuka esigabeni ethile uya kwesinye. Ngithi uyithandazele lolo shintsho. Uyingozi. Abanye nkathi benyuka bengena esigabeni esithile balahlekelwa ama values evangeli. Ingozi kuba nemali wedwa ekhaya. Uma ungasitholanga abantu aba right abazokhuluma nawe lalela. Uyabona nje wena wedwa onemali la ekhaya. Ungagade izwi lakho lingeqi abantu abadala. Ngoba imali ayiyona ivoice, ayiyona authority, ayiyona throne, ayisona isihlalo. Imali support system. From unemployment to employment. Abantu abaningi bashona phansi. Abantu abaningi bazuthi umuntu ubulawa usotha ukuhlupheka, ukugada ukuhlupheka. Nisese ingane, usukuse ingane usagada ukuhlupheka kuphela ongakwenza u-offering. Nayo abundance ukuba nezinto kungakwenza u-offering. Umuntu uyawa uyiswa ukuthi kade engenakho usenakho manje. Bangakanani abazana babekhonza kahle bengakasebenzi basebenza bashintshele. Namhlanje fanele sibafonele sibatshele ungeza yini esontweni. Ongezani uzokhonza niphuleleni ngashumayela. Siyabacela manje, siyabacela. Sicela uzohlabelela phela besicela uze. Angithi manje useyasebenza ephethe ukhiye wemoto. Sesiyamcela manje sicela uzohlabelela. Nakhona uzoza ngoba kushothina masingashongo uzohlala lapha. Uthodi kade iworshipper yasenkonzweni ehlabelela. Mayisifika isihlale emuva lapha uqhoshe ngokuthi siyasebenza manje. Sikhona izono zokuphumelela. Sikhona izono zokuhlupheka. Sikhona izono nithuleleni ngiyashumayela. Sikhona izono zokuhlupheka, sikhona izono zokuphumelela. Kati ade ngasebenza asebenza washithi. Ade ngenemali senemali webi. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Kada hamba ngenyawo senemoto maye. Anikho esontweni. Transition. Mingamonitwanga problem. Mingamonitwanga transition kathi umuva la uthi ingamonitwanga siyakuluza. Noma kodwa ngibonakalile noJohn. Mingamonitwanga transition siyakuluza. Ade ngenamoto senemoto maye. Ngemoto. Imoto inkethe ihlanganiswe indawoni zashuthwa kasabelungu. Wafaka amathaya, ithaya irabha leyana. Angiboni nje ukuthi seyingenza umuntu acabanga ukuthi own umhlaba. Okuduma nje kwenjini. Inkethe ihlanganiswe indawoni nje. Sekufaka amathaya kwafaka injini edumayo. Wasuphatha ukhiye waloyo nto then asay lutho sonke. Khiye wemoto nje. Subona nje ukuthi usuzwa netone nalendlela wayikhuluma ngathi lo wayengakhulumi kanje ngakunemoto. Useyasithethisa nje manje uyasikhaca manje. Hey nina ngisongidlaleni nina ke mina hey nina hey kahle nina hey lalana hey manje ngahambe kanicaceni manje ngihamba nakanje kodwa nikhona nibathandeka. Hey le ntemlele recent lokuthi hawo makusukuma umnikazi wemoto esethi hayi angazi kodwa ke bese ngithi mina sengiyahamba kodwa imini engihamba ngisho sambe sonke ayivona ubonta umhlaba ushile
Ngisho asambe ngithi mina. Lapho guarantee. Translation. Mayingamonithwanga, it's a problem. Translation. Translation. Athi ungashadile usushadile manje. Translation. Awuhlonipha kabi seyisingile. Indaba yaqala. Ngani ukubone ngisho umuntu la ashade naye. Ukubona lo muntu ngendlela owumhlonipha ngayo ungakashadi naye. Wombiza ngobhuti manje. Awuthi yabona i-transition mayingamonithiwe i-problem kanjani. Khona umuntu owumhlonipha kabi ngakashadi, nashada. Uthi omnye angazi ukwenzakalana ngoba sasi right. Wala kalutho sishade. Once umuntu waqoqa ngisho both side, angisho side le one. Abantu address abantu besifazana, address wonke umuntu. Lo asizwa umhlonipha kabi ngakashadi naye. Buka manje sishade naye. It's becoming nothing to because the people are failing to maintain the transition. Once usuka la unyuka khona abantu usho ukuthi ulunge ecelalo wakhuphuka problem. Kodwa amen khona. Transition. Kade ungaziwa wavele waduma manje. Transition. Khona umuntu uyabona la, khona umuntu ongaba right kabi singamazi. Watrenda. Sezofuna ukuma lapha eminyango afuna ungeniswa yithini. Awukade uyingenele enkonzweni manje. Batshele usengifikile. Hayibo. Hayibo, batshele sengifikile. Ngengoma eyodwa nje trendile. Nentshumayelo eyodwa nje ngeclip ayi-1 nje. Sezofanele manje simise yonke into kuthiwa sengena wena ngeclip. Transition. Bathe batshele sengifikile. Ngathi mina nimtshele naye ukuthi sesikade sifikile thina. Safari siye inkozo masigijime size kuwe. Sesiyavala manje sesifaka ipanela nje. Kushunyayeli wawuzwa siyashumayela uphenduke izinto. Hayi manje sifaka ipanela. Ngazo amen uphumani gadani ngifuna nivale ithenda kuhambe umuntu la ngingakaqedwe. Khona omunye uthi khona nginento ephuthuma awuphuthuma ndawo ngilalele transition. Somebody say amen. The enemy is targeting this dimension, 3 dimensions of life. Ngeke uzalwe amegate lokuzalwa kwakho, amegate lokukhula kwakho, amegate lokuqeda. Uzokholwa kamnandi uphethe kabi. Usindiswe ngempela kodwa ungakhula. Ushunyayezwe njalo kodwa ungaphenduki. There's no amen in this house. Now, ngicela ukuthatha leke phathi ke mase ngithandazana ngoba senifuna sikhule. Into ebalekile ke igrowth. Kholwa, mfana mase siphenduke likhulu. Ngicela ukuzuma ukukhula ngoba lokho qeda kahle sengikhulume. Khula. Mase uphenduke lenze njani? Mase usindiswe yenze njani? Ayikho into ebuhlungu. I've been preaching for decades. Abona inkosi ingenzela umusa more than full-time ministry 20 something years ngishumayela nje. Into engi experience ile kule journey ngidiscover ukuthi ayikho into ebuhlungu
njengomuntu ophendukayo. Emva kalokho angaliqala uhambo lwesinqumo asithathile. Abantu abaningi bayitshela into ebuhlungu ukungaphenduki komuntu. Ayi kodwa into ebuhlungu njengokuphenduka komuntu kodwa angaliqala uhambo. Ngoba enye imthandazo emkhulu manje kaSathane usedlule endabeni ukuthi wena uze ethendeni wena uphenduka. Usedlule. Usethandazela ukuthi isinqumo osithathile asiphele la ethendeni. That's the next prayer. Phakamisa isandla uze epulpit. Mawuqeda la hamba ezonweni futhi. Uvela kuba uginqa igonqo. Ubonti yabona lento uginqa igonqo. Uyazi ugeza nje emva kwalokho uphinda uyingcolise uphinda ugeze futhi. Because the next challenge maqedwe ukuphenduka umuntu. Challenge yesibili ukuthi akathathi walk. Bakunyawo phela. Esinqumeni osithathileyo. Musukusindiswa uphenduke uphelele ekuphakamiseni isandla. Ngoba lento yokuphakamisa isandla ukualama ukuthi izwi lenkosi lifikile kimi. Ngiyamdinga umhleki. Usu attendiwe iSavior indaba ayipheli lapho. Mlandeleke uJesu. Because I'm a disciples, I'm a followers of Christ. Okay, abafundi bakaJesu abalandeli bakaJesu. Because ubizo lwakho ophakemeyo olokumlandela uJesu. Come on, ngiyashumayela ndikhona nibathandeka. Ubizo lwakho ophakeme your high calling enokuthi sindiswa ke. Now come on, sindiswa mlandele ke lokusindisile. Ngoba ila impilo yakho ishintsha khona. Ushintshe kulandeleni, ushintsha phi? Khulumani ushintsha phi? Ushintsha phi? Okuyithela ngamanzi akumenza umuntu abe clean sometimes. Yabona, sonke singanetha kodwa kusho siclean. Makade nje ngingagezanga isikhathanyana umzimba wazi wa report ukuthi senginesikhathanyana ngingagezanga. Ukuyithela ngamanzi akuyishintshi lelaphunga lokuthi sengihlala isikhathanyana ngingagezeli. Umuntu engaba amanzi akusho ukuthi uclean. Ukuphakamisa isandla ufike emanzini kodwa kumlandela uJesu ukugeza. uLazaro wamenyeza ethuleleni. uLazaro wamenyeza aphume, waphume ethuneni. Lithi kodwa waphume eboshiwe. Ukumlandela uJesu uqaqwa. Ngoba usindisa impela kodwa khona izinto safanele uqhubeke manje ubhilizwe kuzo. Uzodilizwa nini njani? Uzodilizwa ngokulandela. uJesu uyalandelwa wenziwa njani? Khuluma nathendeni wenziwa njani? uJesu wenziwa njani? Ibandla labalandeli bakaYesu. Aw amen. Ya, musu phelele sandla. Njengomuntu ongene ngaphansi wathelwa ngamanzi. Akusho ukuthi kusafanele usetshenzwe manje. Uthi lithi iBhayibheli lahlani insila yonke akithi basalwane nobubi bonke obuvamileyo. Lithi lahlani yonke insila nobubi bonke obuvamile. Lahlani insila yonke nobubi bonke obuvamile. Lahlani insila nobubi bonke obuvamile. Sikhulume ngensila. Insila into enamathi kusho ngathela amanzi insila yahambe. Ya. Fanele kuqoqwe izinto ezithila amaskraba. Yabona mase sidila nensila. Into enamathela ithandele ku. Sekufanele uma ufikela sikufaka izinto zasezulu sikufakiswe. Sikufaka umthandazo kodwa niphule esontweni. Sesidila ke manje nensila sifakiswe sifaka umthandazo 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 bamangala abantu athi hayibo nangu baneshintsha phambi kokuthi ngiphulele kubathandeka sifakiswe sifaka umthandazo sifakiswe bathi hayi ngeke abafowethu konke yenzeke kulo sifakiswe sifaka umthandazo sifakiswe sifaka umthandazo baba bawenze njalo. Akhona ungene ebhavini ukushintsha umuntu. Ungangena ebhavini namanzi awusuki. Ukugeza. Egama uthi ukugeza kuba akusho ukugeza bafowethu asikhulumeni. Mawugeza kusho kuba amanzi. Khona abantu abamanzi bese bethatha bagezile.
uthi nikhule right, ngathi ngikhule right anyana kufana. Nikhona bathandeka. Thina kwaSurvival ethi umama hamba ninogesi. Wonke umuntu athatha indishi yakhe. Hamba ninogesi futhi ke sasinakho ihlanganyela indishi kwesinsikhathi. Hamba nogesi kuthi siphume sonke. Oh umhlaba wethu siya own. Oh sigeza thina. Faka lapho sithi mase siyabuya sithi Vaseline. Suqoba apho khona. Mase diqo athi mahawu senikazele awuniyadlala nosana mase da owela kuzana anifakele amanzi lapho nendishi phakathi kwezinto abe singayisebenzisanga esingayiphathanga thina sithela amanzi yena aqhamuke nentshe nensi bese uba yithawula ke abanye babephatha ngishisaka ukuthi angizosetshenzwa bese kuthiwa Q angeni kanye kanti this time uhamba ngomuntu sekudilwa nensinga serious into angayinothisa kodwa ngesystem yethu yayishiya senjalo kodwa leka mama yayinakho ukuba painful kodwa emva kwayo you are not here then mama bafethu wonke umuntu la endlini uyazi kuneyindawanyana sethi simasigezwa kuzo sihleke sonke anibanga izingane shothi nina thina besigezwa la ngaphansi labona ubaba akugwezela ngaphansi la sohlaka isibambelekena kanti itshe lisazoshintsha same itshe ekade ligeza ngaphansi sihleka manje akuphenduka leza ngeke ukusindiswa komuntu nokukhululwa kwakho iprocess. What is the meaning of the word salvation? Yini igama lithi insindiso? Insindiso lisho ukukhululwa ngesilungu kuthiwa to be delivered from. Mangithi ngisindisiwe ngisho ukuthi I am delivered from. Shuthi ke ngikhululiwe khona la kade ngiboshwe khona engiqaqwe khona. Anikhona bathandeka. Phakathi egameni insindiso kukhona lento ethiwa isalvation, okay, delivered from. Mase kuba khona lento ethiwa iredemption, ukuhlengwa. Shuthi bakade kunengozi ngaphulo. Nikhona bazalwane. Mase kuba khona ligama ethiwa irestoration. Irestoration lisho ukuthi khona izinto ezilahlekile eseyibuyiseliwe. Angithi bathandeka. Shuthi mawusindiswa it's a process. Insindiso process emsebenzayo umuntu kahle kahle mawungena insindisweni usuke ufike emhlabeni okuzosetshenzwa. Angikhoti verse uJesu ushumayela into ethi uthi uJesu thathani ijoka lami nenikhona esontweni kodwa ya uthi thathani ijoka lami uthi bekani ijoka lami ngokuba ijoka lami lilula uthi nomthwalo wami awunzima. Kusho ukuthi mawuzensindisweni awuzile la uzofaka izandla khona kushintsha amajoka. Usathane bekade kufaka ijoka eliqindezelayo eligqilazayo elikubulalayo kodwa mawuphuma ejokeni lika Sathane ungena ejokeni lika Kristu lona ke lilula nomthwalo wakhe awunzima. Awuzini ukuzofolda izandla naku vele nje uphakamisa isandla ethendeni usuzolala kanje awusezukwenza lutho ucaba usuye ezulwini njalo sekuphelile. No kunomsebenzi neresponsibility ofuna uyithathe. Kahle kahle insindiso kade yona iyo TikTok yayingayakaba yabantu aba-responsible. Mawusindisiwe you become so responsible. Uba responsible. Kahle kahle kusuka kuyinursing nje ukuthi sikuncenga sithi ha bazalwane khona iverse engiyonibonisa lona lenzima eBhayibhelini. Ha bazalwane siyakudelana bazalwane nifikeni phela Nkosi yami enkonzweni wozani nalabo abasanda kuphezulu phenduka wozani zebe asokunginesa kahle kahle mawusindiswe ngempela kodwa nikhona nibathanda ivangeli yabona ungena uJesu ngo ungena uJesu ngo uhlupha abafundi uhlupha abafundisi. uJesu kwenye indawo uyathandaza mayiqeda ukuthandaza this one engiyithanda njalo mangikhuluma ngediscipleship angikhohle ukuyikhuluma shange uyathandaza uJesu uyaqeda kwakuthandaza uJesu mayiqeda ukuthandaza lithi iBhayibheli abafundi bakhe bathi Nkosi sifu anike esontweni hlobo bathi sifundisa
how can we have such disciples abane desire ethi yabona this time just akuwena osibiza sizofunda ithina sicela ukufundiswa uwe bathi sifundise ukuthandaza sifundise kusho ukuthi this time le ndaba iqhamu ngithisha iqhamuka ngabafundi bathi baba konke sibona lesi sifundo naso siyasifuna le kodwa ngikhona nibathandeka lento iphephe siyafuna ukuyazi teach us bahlala phansi and organize themselves but teacher come and teach us. That's a higher level. Hunger and desire. Ningalimali ngisho kubazana abadala akade bakhona bahutshwa uthisha ngemuva nenduku kanana klasini kanana nenzani lapha ema-toilet othisha bayangizwa kanana klasini hey wena ngisakhuluma indaba phandle kanana klasini uma ungakambuleki kahle uphushelwa ukuyothola ulwazi lento ezokushintsha kodwa uma usumbulekile uphusha uthisha for knowledge. Atshela abafundi ngithi mina ayibantwana bamenike nazo ukuthi uthisha kahle kahle akunina akuyena uthisha odinga nina inini endinga uthisha ngoba ulwazi lungakuthisha already. Angithi le mentality yes hayi ngicela makhana selizovala ithenda makhunywa nje mthetho selizovala nje. Le mentality ibamba ngisho abazalwane esontweni. Abazalwane bayithetha umfundisi odinga abazalwane. Kanti abazalwane akazubucabanga ubona abantu bacabanga ukuthi bekwenzela ifavor mabezokhonza. Bathi asenzela nje shame ukuthi kube khona abantu agcine kwazile ukukhuluma nabo. Ubondu ngathi inkulu ifavor bakwenzela yona bathi yeah hey uyabona isikhona namhlanje uyabona sikuzamile. Naye umfundisi emnganeni bakhe ayitshela ukuthi nje hey yabona ke namhlanje hayi kube ngconywana. Because into enkulu bayicabanga ukuthi into enkulu bacabanga ukuthi ingalesikhathi umfundisi ejabulisa ukuthi bona bakhona akakaze bacabange kuyibona ababenefithiswa izinto ezidownload onkulunkulu kumfundisi. Ubani umuntu okwacabanga ukuthi wenzela ibank ifavor ngoba ibank ukuthi awuyanga wayithatha imali akulishintshe ukuthi le bank ungahola namhlanje uma ungayanga withdraw imali yakho uAbsa and yoba uAbsa. By the way uya benefita futhi uma ungathathi lutho ubuwenza interest. uAbsa yoba uAbsa until awushintshwa ukuthi wena uholile wangayiko withdraw imali angeke namhlanje ufuna ukulonqisa uAlpha ilento uAbsa mfuna ukuqaqa upendo Standard Bank namhlanje angiyikhiphi le mali angizi ukuyikhipha check uthi who ubani osafarishayo wena ungayise ukuthola igrosa ngoba imali le iyona obuzogrosa ngayo kodwa uAbsa umile uAbsa. So khula be a follower of Jesus. Mukela uJesu mlandele. Mukela uJesu menze njani? Khulumani ngiyashumayela. Mukela uJesu menze njani? Khulumani phela. Mukela uJesu menze njani? Sefuna sithandaze. Mukela uJesu umlu because the next step after receiving Jesus, follow him. Ngifundela incwadi kaMatthew 4 verses number 19. Ongangizwanga namhlanje ekaphinde hayi uyophindazwa kodwa angazi kanjani. Matthew 4 verse 19 fundi. Verse 19. Fundi. Wayesethi kubo. Wathini? Ngilandeleni. Ngenze njani bathandekayo? Ngilandeleni. Kodwa ngifuna ukunibonisa yona la. Yebo. Ngiyakunenza nibe ngabadobi babantu. Uthi uJesu ngenze njani bathandekayo? Ngifundela ndodakazi. Uyasikama? Wayesethi kubo ngilandeleni. One bambe lapho wonke nabo. Ngenze njani? Kusho ba. Shuthi uJesu ufuna ukwenziwa njani? Mawuze usumukela uJesu follow him. Usathini ufuna usho igama elilandela ungayifundi lonke. Ngilandeleni kuzoba njani? Ngiyakunenza. Whoa, I will make you. Uyazini uJesu ahluleke ukuyikhipha kuwe awulandeli mase. And le statement esithi ngilandeleni mase ethi ngiza kunenza
akulona igama la wonke umuntu. Usho ama benefits azotholwa abantu abadecide ukumlandela. Uthi just when you follow me, I will make you. Ayanike sontweni namhlanje. Follow me, I will make you. Ngilandeleni ngizawunenza. Into enza ukuthi uJesu angakwazi ukuyisebenza impilo yakho ayuphuwa ekulandeleni. uJesu uyalandela kodwa nikhona nonke. Awuthi ngisase ngishumayela kanje bafowethu. Lalela, into oyibona kithi akhona ngoba ama titles asenze saba nale. We follow Jesus and we continue to follow him. The more you follow Jesus, uqhubeka umlandela. Ngalesikhathi umlandela ube busy nebumba ikushape ekukhipha uba ilento afuna ube yona. Nikhona nibadala. Awuthi ngitshela nawo into ezonibangazi. uJesu wayilandelwa, yazi usho kobala. Usho ko fisherman. Ukhuluma ngo fisherman la. Ordinary people, abantu bebedoba. Ukhuluma ngabantu abebenganagama. Abanye babo sizwithi babedoba. Abanye babo bakuyiline asazi babenzani. Na like so for Nathaniel. Asazi ukuthi babe kade benzani empilweni. Futhi abantu abanganayo into engarekhodwa izifakwe eBhayibhelini ngokubaleka. Futhi abantu babe ngabantu befana nabantu bonke. Kodwa ngizwelana. Uthi ke follow me. Uthi ke I will make you fishers of men. Okay. I will make you. Bukanik. Baqale bemlandela uJesu bengabantu abajwayelekile. Fishermen. Kodwa bona uJesu mayisehamba ushiya abantu. Namhlanje abanye babe shumayela ngabo abantu ababekade bengabantu abaordinary. Namhlanje uPetro, you cannot mention the Bible. Ngeke uyishumayele intshumayelo yonyaka wonke ungamfaka nguPetro phakathi. Kodwa ngicela ukukutshela ufisherman lo khuluma ngaye. Pho kwenzeka lana ufisherman angene ngisho emlandweni yemlando walandela uJesu. uJesu wamenza kodwa ngikhona nibathandekayo. Ngicela ukutshela namhlanje ungaba umuntu ojwayelekile kodwa meke walandela kahle uJesu in the history eyisukulwaneni eyisayo kungabe khuluma ngawe. Yini dale lokho wasindiswa walandela. Landela uJesu. uJesu yokuthatha from ordinary state akubeka kwi-extraordinary state. Uyomangala ukuthi khona izizukulwane engeke kwazi ukukhuluma ingakhothanga. Ngeke ukhulume ngezikhathi zekubani ungezukulimention igama likabani. Ubona uphile washiya umaka. Kodwa lento idalwa yini? Waphenduka. Achaze bazalwane, asichazeni bafethu asichazeni. Lento kaJesu, lento yokulandela uJesu inama benefits. Nithule nonke esontweni nikhona bazalwane. Ngoba amanye amaqiniso kodwa nikhona bazalwane bami. Othi ngifaka istand. Amanye amaqiniso fanele sibuye siwakhiphe ukuthi yini eyenza sibe yinto esiyiyo. Into edala esizaba ilento esiyona akukhona ngoba sithwele, akukhona ngoba sinamandla athile esiwathola somewhere. No, that's not true. Ukuthi nje we decided we received Jesus and followed him. Samukela uJesu samlandela. Ngiyakhumbula mangiphenduka ngisindiswa saphenduka sibaningi kodwa into eyenza sehluka ukuthi kade sindiswa abanye badecide baqeda uphamisa isandla bahlehla kodwa mina ngasindiswa namlandela. Uyakwenza uhluke kwabanye lento yokuthi usindiswa ulandela. Because your miracle isekulandeleni. Bambani lento uJesu usindisa abantu abanochoko. Nikhona esontweni kodwa uJesu uphilisa abantu abanochoko abawu10. Mabefika kuyena bathi Jesu kanye Jesu ndodana kaDavida sihawukele sicela usihlambulule. Bathi uJesu thank you Lord right. Buyela nemuva nihambe noyibonalisa kompriest. Nikhipha umhlatshelo ofanele ukuhlanjululwa kwenu. Awangabathinta. Watbuyela nemuva. Bathatha instruction uJesu bajika. Lithi iBhayibheli kuthe behamba anikho. Kuthe behamba belandela izwi elikhonywa uJesu behamba. Lithi endleleni uchoko lalo hamba lasalisa. Baphiliswa behamba lahamba uchoko akwathani khona. Landela uyomangala usothi uqhubeka umlandela uJesu ubona awunomhlono. Lithi iBhayibheli bamlandela baqhubeka beyokwenza izwi. Lithi iBhayibheli uchoko lapha bengathintwanga baphila endleleni
bathi babona wangisenalutho nomunye wathi ubuka umuntu lebhuti usuright wathi namawo bhuti na uright nomunye wathi uright nomunye wathi right benza lento uJesu abeyishilo lithi iBhayibheli kwasekukhumbula yedwa wabuyela emuva wathi ngifuna ukuyobonga uJesu ongenze kanje. Ukusindisa ulahlele, sindisa ulandele. La kuyi-following kune-transformation yakho, kunoshintsho. Enkathi ulandela, abanye abathi hayi ngiyabona into izongihlula. Lalela. Hayi ngiyabona vele ngizohluleka. Hayi this that hayi ngiyabona kunzima kanjani. Lalela, landela. Enkathi Inkosi izobilo kibhizi njani? Iyenze njani impilo yakho? Kodwa ulekelelwa yini? Ngaze abazana abalandelayo bathuleleni ngabe sisho kakhulu ngoba thina siyi-product yokulandela nikhona nibazalwane. Ukuthi abaningi bethu lasebeze bakhohlwa ukuthi bafika benjani. Ukuba uyakhumbula ngabe usho amen ukuzulekelela abazaqhamuka ngoba nawe wawuhluleka, nawe wawucabanga ukuthi ngeke yenzeke lento, nawe wawusukuma uwe ngezine uphinde usukume uwe phansi uphinde usukume, kodwa kwasiza ukuthi wile inhlobo eqhubeka ayilandela. Follow him, you shall see transformation. And sendisa ulandela. Kuthaza abazana abaphendukela. Iwini yakho ukuthi after sokumukela uJesu la. Abanye bethu labashinyeza ziwengu. Bangithi siwengu ngisho ukuthi abantu nje bashama hit and run. Bashumala bayihambela bayi. Wathi nosala libona. Bese ngevoice. Abanye bethu uthola ukuthi after sebehambile sathi kodwa into esiyitholile namandla sikwazi ukulahlekelwa yena. Kwasho ukuthi umoya wokulandela ukhona, sabacinga abacula njengalaba kade sinabo. Bathola nikhona nibathandeka. Abanye bethu namhlanje basurvive following. Ungasenzi isinqumo sakho siphelele. By the way, kugweme empilweni ukuthi unquma izinto eziserious siphele kanjalo. Ngoba lento izoba i-trend kulandela. Njalo you decide good kodwa ube careless emva kwe decision. Njalo decide right ube break calendar wazi ukuthi mayinganquma into ngima kuyona emva lokho ngiyayilandelelela uthi iyaphumelela. Bro. Funa njani? Khulumani umukela uJesu wenza njani? Ngeke ngithi makuzovala ithende ngithi zintathu izinto ezo4 izinto ofanele uyiqaphele. Yazi wonke umuntu usebuka uSathane kanje ngithi hayi Lord. Sathane uyilower grade. Umuntu odangerous kakhulu la ukudlula uSathane ngawe wena. Ngiqaphele wena. Deal with self. Zigade. Amen ukhona. Zenze njani? Ziphushe phela umuntu ongezukuya esontweni wena, umuntu ongezukuya ukuyokhonza kuzoba wena, futhi umuntu ozodecide ukuthi kuhlangane angezi wena, umuntu ozothi kubiza ihome cell kuthiwa kuyahlangana bonke abazalwane abasindisiwe wena. Buka kubiza abantu abade bephenduka kuthiwa bafike ngo5, umuntu ongafiki wena akuye emsathane. Wena buka lona wena umuntu ongabe sesicashela la mahlangana naye akuzucasha uSathane wena. Amen ukhona konke. Akazobabona la kuthiwa nangu Shoprite sihamba kanje. Sibanga nje ukuthi ngamshumayeza waphela wangalandela. Asibanga into. Mabe kuthola usemudini right, umbone ushasa ngathi awumboni kahle. Mina ngoqhweba usucashe kanje nje uma kanti webani sibingelelo nje singahlanganisana nothi uyaphila oyini. Be a good follower. Somebody say amen.
Somebody say hallelujah. Jesus. Kwenziwa njani emva kokusindiswa? Emva kokusindiswa wenze njani? Khulumani emva kokusindiswa wenze njani? Ngoba mhlawumbe uzokhuluma Sundays ngirepapa nje. Ngicela ukutshela another thing that you need to take care of. One is yourself. Mukwaze kahle ukuyimonitor. Wayigada wena, wayiqaphela. Uyohamba ibanga lide. Futhi umuntu owazi iqiniso lakho uwe. Futhi umuntu othatha inqumo right ne-wrong wena. That's why inkosi kwangafanele uma kusathane ngabe uyena yedwa sesogweni namhlanje. Manje khona nabantu benzana abantu lapha hayi usathane ipunishment yakhe ngoba wona yena. Kodwa lo sibanga ukuthi uthatha ama instructions ama decisions aqhamuka kusathane kodwa ayenziwa uye. You are accountable. Ngeke ukuthi hayi usathane mase okay. Uba mara nje la umfaka lokambusha. What ever what hey inyoka. Oh no atamatai unkosikazi lo nginika yona kodwa uNkulunkulu mayisedila nabo decisively wathi awungikhipha eceleni wena wathi mana ngenyoka Eva wena nasenyokeni wathi mana angazi noma yayiphawula nayo wena inyoka ine punishment yayo unkosikazi une punishment yakhe undoda ine punishment yakhe babangani ke nale 2 indoda nonkosikazi ukuthi ba decidile ukulahlizwi elikhunywa uNkulunkulu bathathele inyoka ngoba you are responsible. Usho ngathi hayi mfana ngangithanda ukukholwa kodwa manje uthe ekhaya kodwa ungakhohlwa kune punishment yasekhaya bese uba khona yakho. Ngangithanda ukusindiswa kodwa ngasho ngabona abafundisi abasindisiwe sebenza amanyala namahlazo. Okay, kune punishment yabafundisi abenza amanyala namahlazo mase kuba khona yakho. Uresponsible. Hayi akusokuthi mina laba bantu abathi basindisiwe uhlangana nawo bathi Jesus uthi uyababona futhi kusasa hayi sebeshintshile abasena uJesus. Good, bane punishment yabo kodwa ungakhohlwa mabe qedwa ngabo kuziwa kuwe. Responsible. No, there's no way to escape. Ajala abantu kunokhayikelana nemoto uyibonta iginqikile. Hayikhelana imoto iginqikile. Ufuna ngathi ufuna ukuya eThekwini uye scrapyard, une scrapyard sikabani lo manje ufuna. Uba nomalusi. Scrapyard sikamanje hawu ngangikhuluma nabantu baseshoyo. Naku la college. Muwali college une scrapyard. Ungavela uyoma lapha na. Lokozana kamalusi uthi ngicela imoto eyodwa ezongiyise lokozana uyibona ibheke phezulu. We are not serious with life. Ngeke ubuka abantu abasilesa imoto ezilapha zidinga ama breakdown. Imost yazo izilethwa ama breakdown la. Yabo. Umuntu oattenda leza imoto ama breakdown. Umuntu ofuna uhamba ijeni akabuki zona. Ngeke ubuka imoto eyiwile ufuna ukuya somewhere. Wena njalo ama role model yakho labantu abahlulekayo kodwa ufuna ukunqoba. Njalo usuwenza into vele uthi hawu ungayenza kanjani abakholwayo sebejika benje bayahleba abazalwane njengomuntu oyohike escrapyard kodwa ufuna ukuya eThekwini ngaloso sikhathi ngaphandle kwala kwamelusi la eceleni khona abantu abamngale khona imoto ezidlulayo esiyedlulisa kudlula uMercedes kudlula BMW sikhona siya khona inkinga yakho hike kwalezo ezinqinqileyo musu kubona abantu abahlulekayo uma ufuna ukunqoba buka abantu abaphumelelayo uma ufuna kusehlulela mawuqeda lapho uzothi uNkulunkulu ngiyavuma bakhe iphela bese ngekana nawe wena unayo into ongayilandulela ngayo uthi nje ubona ngangakholwa nje kwajika abantu ababeshumayela ngazi banje yake imoto eginqikile semeyanyasta umlulamisi ophansi la
Umoya Ngcwele ekhuluma enhlizweni yami ethi khona abantu abathi lapha eyakhona ngizawulandela. Yes, it was not just a ministration. It was just a rough teaching. But let me tell you, God is reviving someone here. Khona umuntu othi impostoli ubuyazi. Nama levels awu3 abantu engizothandaza nabo. Khona ngifuna namhlanje ukunqoba isithe sime esangweni lokuzalwa kwempilo yami. Kuyashunyayelwa but isinqumo sokumukela uJesu siyazindela. Namhlanje mina ngizokhothoza. Laba bantu sekushunyayelwa kwaNyesu. Kusilethe lonke uhlobo lomshumayela and sazoshunyaylwa. Kodwa khona laba bantu isithe sivele lethe isithe sesakhanda i-altari sakhanda inqaba yokwazi ukubamba. You are now trained yokuthi ngisho kushunyayelwa usuyazi wenze njani ukuthi izwi lingakwazi ukwehlula impilo yakho. Ngisho liyehlulile une-art yokuzama ukwazi uku-escape la ungasindiswa khona. Ngelinye
Akudla ngokuhambe wedwa. Sathi ungabadedela abantu bahambe phambili bonke. Usale wedwa. Ukhaliswa into uNkulunkulu kade yenza. Kodwa inqaba yakho, ukhiye wakho, isibopho sakho sekuthatha nezinqumo nje. Namhlanje ngifuna ukuthandazela umuntu ospecial. Ingakho ngiphakame ngathi namhlanje ngifuna ukuzocinga laba bantu ukuthi sekukhulunywe konke. Siphinde futhi sithe kube khonto esisho basilalela. Lento isiyenzeke for years in your life. But yes, this is the day that the Lord has made. God is here tonight to break the yokes. uNkulunkulu uzophula amajoka aphekwe empilo yakho. Khona umuntu othi impostoli umbuyazi ukhuluma nami. Omunye indodakazi umuntombazana uyaphenduka. Uthi ngiyakhumbula ucoaching service sasiliyona. Sesendisiwe manje she's so dynamic. Uthi ilanga kwakufanele ngiphenduke ngalo mina baba. Kwakuyileli asho date yenkonzo. Okay. What happened? I told you. Ngangifuna uthi ngake ngabamba ihlalo ngithi wa content not today. Uthi makuphela le yankonzo lento engiyisho uthi ngahamba ngedwa abantu behamba phambili uthi ngasala ngemuva uthi ngakhala ngaze ngafika ekhaya kodwa kwekho wazi. It was between me. Uthi akekho wazi. Uthi mangibona abangani bami angeza ngathi ngiyahleka kanti hayi ngehlulile into. Wangaphenduka that time. Khona abanye abantu abanjalo la. Ngizokhuleka nalowo muntu namhlanje. Inkosi ingigcobe ngisuka ekhaya. Yathi namhlanje khona ungilandela umuntu oyedwa special. Sitha sivalile sivale isangweni lokukhululwa kwempilo. Senze ayijwayele atmosphere iyakwehlula. Ukuthi mase kufanele ufike esinqumeni uyakwazi ukuresist. Iyakwehlula lento uzithaya. Mina kahle kahle isindisiwe ngokomthetho. Kodwa nje akaze ngiqome. Mawukhona namhlanje asizokwavala amehlo. Ngoba namhlanje ufuna uhlule lento ekwehlulayo. Ufuna overcome, singawavala amehlo. Bafowethu, ufuna nje uthandaza nomuntu namhlanje, ufuna ukuphume phakathi kwalabo bantu. Lalela. Ungalinyazwa umuntu oseceleni kwakho. Ungenzeka ukuthi yena akanandaba lento oyizwayo. Yena useyicabanga useyibone sehambile. Ngoba siyibhizi sikhonza nje uyicabanga esekhaya. Miyeke lo right lo. Sorted. uNkulunkulu umthume kuwena. Phuma phakathi kwabantu sothandaza nami. Well, angizokunokuthi phamsi isandla vula usuku ngoba namhlanje fanele uovercome unqobe lento ekade ibambezela impilo yakho. Phuma phakathi kwabo sothandaza. Angizokubiza kaningi, ngizosho kancane bese ngiyathandaza. Phuma phakathi kwabo. Vula sothandaza. Because inkosi namhlanje ilikhandile lusuku. This is the day that the Lord has made. Usuku lwakho lokuqaqwa, usuku lwakho lokukhululwa, and usuku lwakho lokuthatha uhambo noNkulunkulu. uNkulunkulu uzokwenzela imihlolo. Kuzongena kuma records, lase liyovalwa ithende. Ayingavela ngaphula ubundlela. Phuma phakathi kweqoqo uzisothandaza nami. Funa senze umkhuleka. Hayi amehlo yesiwavala. Uthatha isibindi. Ngoba fanele unqoba abantu wena. You need to overcome people. Your problem usarando iziqungu. You don't live your own life. uNkulunkulu akubusise sisi. Ubungozi balento endlela engithandaza ngayo namhlanje ngingathandaza manje ngivale. But iwari yami iwani ukuthi akuwena uyodwa lo ntombazana nawe ukhona. Ubungozi nje balendlela yami yokuthanda. Lalela bazalwane. Uyabona mina ngiyakwazi ukuzwa uNkulunkulu mayisekushunyayeliwe. Ubothi hayi inkosi isebenzile manje. God bless you. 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 Futhi this is for the last time. Ungabajoyini. Lalani bazalwane. Kodwa ngintshela ukushunyayela kwevangeli. Ukushunyayela kwevangeli lisuke liletha umusa. Liletha umusa. Kwabalithathayo. Kwabangalithathi liyaphenduka liletha ijudgment. Because ikabili lento. Njoba sishumayela, we know ukuthi when uzoresista njengoba uvela ukujwayela. Kodwa enye into eyenzakalayo, uNkulunkulu wenza into eziwu2. God is bringing judgment on you. Awuzukuba nayo into ezoyibeka ibe excuse mhlawumbe phambi kaNkulunkulu. Ngeke ukuthi hayi
angizwanga ngangekho angibonanga akekho washumayela. Wabona ukuthi abashumayela abaphethe into ezuthu baphethe umusa ukusinda kwempilo yakho ne-judgment uma unga-respond. Ngale eJerusalem uthi ukube imangaliso ezenziwe la zenziwe Sodom, uthi Sodom lalo phenduka semthatha. Uthi kodwa unfortunately nenzelwe imangaliso ezinkulu ezidlula ngisho ezomusa owawungenzeke eSodom laseGomora. Uthi yo nenza inhlizweni yababukhuni kwazala umsindisi la naphila naye wakhula la uMesaya naba neprivilege ukuthi nerabha ama-shoulders naye namdinaya uJesu aphume kanye aye ngaphandle ba-respond. Ungaqalela umusa sondelani ithanda zami sithanda zami khona online wamukela uJesu. Yes, khona sibuka ku-online bathandekayo. That we praise God. Thank you so much. Khona sibuka online uthi unikele impilo yakhe eKristu. Jesus is wonderful. Jesus is wonderful. Ngicela niphamiseni izandla thanda zami. Namhlanje phambisa izandla my brother. Yes, thank you. Namhlanje sizothandaza sidiliza inqaba phezulu kwempilo. Ngiyazi ukuthi ninama reasons abenza ukuthi nibone ngathi kunzima ukuhamba noJesu. Amanye mhlawumbe niwashiya ekhaya, amanye niphila nawo. Ninama reasons ngibona ngathi difficult. But namhlanje le altar khona namhlanje ngizonibiza ukuthi ibani ngamasosha. Abanye bethu baphenduka bephuma beshiye abantu endlini bephuma emkipitweni engenayo enye option ngaphandle ukuthi indaba ilapha emkipitweni. Ntombazana omunye wangapha Northern Natal wasindiswa eyoshada nomuntu ophozeswe engawushada nomuntu kanti umthandazi ngazi njalo phakathi nisho yaphenduka le ntombazane yasindiswa. Mayisindiswa yathatha decision yokuthi angisabuya ilukwa yathi nje iphume ethendweni uthi esimangene kahle yathi ntombazana angisayi lapha yathi ngiyakhumbula khona ngicela nje ngazi yacela ukufihla ikhadi yathi ngifuna ukuye ekhaya kusasa sebezoshada amacansi egcwele kanje eyoshada inyanga mthakathi mthandazi ikhombo yathi ntombazana never on the Sunday. Ngicela ukukutshela khona abantu abathatha izinqumo eyimene bezibucayi. Yazi nesizowehlulela manje ungeke usabeka isizathu wena silalela. Sekukhona abantu abasacrificeile ngoKristu. Wabona uJesu ukuthi kuyenzeka. Ngeke usabeka isimo sakho. Kukhona abantu amacansi asebekiwe. Idate iphumile. Wamukela uJesu lentombazane yathi I know lesinqumo lolu hambo ngoluhamba lu-wrong. Washintsha ifamily yamvukela. Washawa physical. Wathi kodwa ngiyamlandela uJesu. Iquestion yini ongayibeka la wena? Uthi ngangingazi ngizodlana nathi uJesu eyikhona abanikela nangekhanda labo. Bathi ninganqunywa ngiyakulandela. Ngeke usa excuse. Ngeke excuse. Awunayo into ozoyibeka ngakho namhlanje ngizoqonda iqhwaga ngoba sithi sishumayela kanje abantu babanjwe iziqhwaga. Ngakho angikhuphi abanye mina ngikhupha isiqhwaga kuphela. Yeah, ufuna ukhupha isiqhwaga. Lift up your hands. Phansi izandla. Ceneze lo mkhuleko nami inkosi Jesu. Namhlanje ebusuku. Nginikela impilo yami kuwe. Ngiyavuma ukuthi ngiyisone. Ngizocela ungithethelele. Ungenzele umusa. Ngithatha isinqumo namhlanje sokukulandela. Ngikhonze wena wedwa. Ngegama lika Jesu. Amen. Babo namandla onke wena wephula amajoka aqinile nezivaleni zensimbi zaphulwa wena. Kulosisi namhlanje sithandazela umoya kaNkulunkulu ozomenza abe nesibindi sokuphila esinqumeni sakhe. Ayikho into yomnyakazisa in life. Ayikho into yomsheka.
ngiyamthandazela ukuthi umise inyawo zakhe edwaleni. Ngithandaza ukuthi umnikeze inhliziyo eqinile. I pray that Lord isandla sakho siyambamba wehlula into emehlulayo. Ngoba ukuthi onke lezi zinto abekade kwesaba namhlanje ngaphansi kwenyawo zakhe. Umnike authority negunya lokulandela uJesu. Lord, I give you praise in Jesus' name. This brother, I pray ukwehlula into emehlulayo, wephule nezinto zonke isathana bakade ayibopha impilo yakhe ngaye. And Baba, siyathandaza ngegama lika Jesu. Destroy noma yiluphi uhlobo lwamandla ubumnyama, drugs, any nature of sin phekwe impilo yakhe ngegama lika Jesu. Siyamemeza ekhululekile, simemeza ehamba noJesu until the end. In Jesus' name, amen. Singasizokwenza item yokugcina. Umoya Ngcwele bangithandaza lo sisi uthi sangathi ungenza i-appointment nomama, mhlawumbe nomama umpostoli. She have something khona into ofanele ayikhuluma. Ijeni yakhe ilula, udinga abantu abazomtshela ukuthi kulula lokho. Then uNkulunkulu kodwa uzomsebenzisa ngendlela egqamile. Konke remarkable uNkulunkulu azoyenza ngayo. Amanye amatilongo songavalele umuntu ngoba usathane ethanda ukubopha nje. Usuke evimba ama-assignment aphakeme ngempilo yomuntu. She have something special uNkulunkulu azoyenza ngayo. Kwakumhla kabani namhlanje. Ukhuluma lento ngisethembile. Jesus loves you. Ungayidebeseli le decision oyithatha namhlanje. Ungathi umushawa umoya lo lapha phandle kuba sangathi akazokwenza lutho. Follow your decision. Ngeke uyisole. Angisho ukuthi uzoba umfundisi uzoba umshumayela, angisho ukuthi uyohlabelela, kodwa ikhona into eqhamile uNkulunkulu azoyenza. Ngaba i-turn around impilo yakhe, financial, khona kodwa into ezokwenza noticeeke njengoba kade enganoticeeke. Because mangikhuphuka nginyoka la wathi uNkulunkulu I have someone special. That's why. Ngakho ngishumayela into ezonhlatha phansi, uma ufuna ukulala bengizokudedela, vele bengakhulumi nawe. Ube bengithunywa kubantu abaspecial. Cela ulabazana abathatha ama-records balisa igama lakho nelakho ufuna ukumkhulekele ningithikele kwi-box losses ufuna simenzele appointment ufuna simbone khona into uNkulunkulu afuna ukuyenza ngakulo. Asiphambise izandla. Ufuna kwenza umthandazo ovulekile manje. Kunabazalwane abasigaba sesibili nesokugcina. The enemy that is after your growth. Kunabantu abasindisiwe la ba-strugglation manje. Indlela abaqale ngayo. Because uNkulunkulu uyangitshela ukuthi khona abantu la angabe iningi uNkulunkulu aseyenzile la. Ishowe namaphethe nje basila ishowe namhlanje. Ninabantu abapowerful kabi. Kodwa bacindezelwe igrowth. Kumthandazo ngangatshela abazifundisi suku ifraternal ngithi asingayi celebrate lento ukuthi eshowe there is no mega church. Show nje mega church to ibandla elikhulu eno 2000 people lutho ngisho sithi usiyabona ama principalities and forces of the area of the land alwa ne growth. Funa abazana bakhonze nje babu 15 30 uthothi nje ibandla nje labazana isindisiwe ekubhakwa imoto eziningi zize enkulunkulu oyedwa in one place. Kuba nikho camera ngabe izinto ngemission manje camera